Ezihamba phambili indaba namuhla uzikalala uthi noma kunezikhalo nge-ANC kodwa banethemba bavala amasango esikole befuna uthisha wesingisi. I-IEC ikhathazekile ngamaqembu angabekezelani. Lezi indaba z1KZNTV usifundele uThabani Maphumulo sanibonani. Uhlalo ANC esifundazweni KwaZulu-Natal uSihle Zikalala uthi nakuba izindawo eziningi zingeneme ngeqembu elibusayo kuyabathokozisa ukuthi indawo yaseNtuzuma ingezinye yezisho ngazwelinye ukuthi intuthuko bayibona ngamehlo. UZIKALALA usho kanje ngesikhathi ihambele ilokishi laseNtuzuma eThekwini nalapho beqhubha khona umkhankaso wokugqugquzela abantu ukuba baphume ngomningi mhla lolunye kuLwezi ukuyovota. Njengoba sekusele izinsuku ezingaphansi kwama-20 elakuleli libamba ukhetho lohulumeni basekhaya, abaholi bamaqembu ezepolitiki baphume enkalo zonke njengoba benxenxa umphakathi ukuba ukhethe bona ngosuku lokhetho. Usihlalo ANC esifundazweni uSihle Zikalala namuhla ugaye ivoti elokishini laseNtuzuma nalapho-ke ebengena umuzi ngomuzi enxusa umphakathi wakule ndawo ubuvotele ukhongolose. Cha sizocela la ukuthi ngomhla ka-1 siphume siyovota futhi siyivotele i-ANC. Ngiyazwa. Khabaza. Hayi mina ngwamlosha. Kade khana phesheya. Okay, la ikamkhizi. Kamkhizi. Kodwa ke la kamlotshwa niyayivotela i-ANC. Kakhulu ayiyazi phumela. Siyabonga. Nibangaki? Hayi. That's about 4 or 5 like that. Siyabonga. Hayi bayazi amaphumela. Ngicela ukushiyela nje lokhu ukukhumbuza. Siyabonga. Bese kushiyela nayi i-t-shirt. Siyabonga. Yebo. Ithimba lithola ithuba lokudlana indlebe namalungu omphakathi akule ndawo navumelane ngazwilinye ukuthi-ke intuthuko bayibona ngamehlo kule ndawo, kepha-ke inkinga kagesi, amanzi kanye-ke nokulindiswa umlibe ngokuthola imixhaso yikhona-ke okusasilele emumva. Akuningi ukutheni ikhale ehlezi khona vele-ke bangakwazanga ukuyilungisa kodwa hopefully bazokwazi ukuyilungisa manje njengomanzi no-load shedding and what not yabo nokungasebenzi-ke kwabantu of which it's obvious yabo lento ngisho otherwise okunye kuhamba kahle. Akujabulisa uma bekwazi ukuthi bahambe kanje engathi namva kokhetho bangaphinde bavele ngoba sibagcina kanje emveni kwalapho kawusezwa-ke bese kufanele kusale kona ama-candidate wethu ala akuyiwona siphethe yabo ngoba bakhona i-structure sala saseNtuzuma kuyisona kufuze ngabe sikhuluma nazo kodwa manje bona bese-ke kuba nzima ukufinyelela kulabantu abaphezulu. Khulume naye umtshele unakho ukuthi ngabe sayizwe feedback. That's why the problem is. Intuthuko siyibona ngamehlo ngoba khona ama-projects akhona endaweni abaqashile abantu bendawo and kuyasetshenzwa. Osomabhizinisi abancane bayabenefitha kona lawo mathuba aqhamukayo. Abantu baphuma endlini last year ngoba kunezivumelwano so-3 months ukuthi bazohlala 3 months kolindela but sekuthatha isikhathi eside sithemba ukuthi kuba khona kwakhe kuzowenza umehluko. Yize iqembu likakhongolose lizoyokhethwe leliqhuga njengoba-ke kukuningi ukungenami kwezakhamizi zakuleli ngezinga eliphansi lentuthuko, amathuba omsebenzi nokunye okuningi liyazethemba ukuthi lizokwenza kahle. UZIKALALA uxwayisa umphakathi-ke ukuthi ungayekeli amakhansela abhekane nomsebenzi onzima ngemumva kokhetho. Umnyango wakwa-Human Settlement wabeka iprogram ethi yibapho olindela abasuswayo kumuphi unyaka sizobaqeda nini. So siyafisa ukunikezela isiqinisekiso sokuthi siyayi-athenda kodwa noma singakazofinyelela kubo bona bonke ngesikhathi esisodwa sizoqinisekisa ukuthi la abantu behleli khona kolindela kuyenziwa ukuthi idingo bayithole amanzi, ama-toilet nogesi bawuthole okwesikhashana ze bakwazi ukumuva baye seyindlini zabo. Ezindabeni ze-1KZNTV kuBikuNtob khona Mvubu eThekwini. Amalungu omphakathi kanye nabazali basemakhwezini bathukuthele bavala isikole samabanga aphezulu impephose high ngenxa ungabi nayo uthisha ofundisa isingisi. Omunye wabazali uSibusiso Luthuli uthi bakhathazekile ngekusasa labantwana ngoba lento yongabi khona kwathisha wesingisi iyipolitiki edlalwa izikhulu zomnyango ezogcina ikhubaza ikusasa labantwana. Kumenze ukufunda kwisikole samabanga aphezulu impephose high esemakhwezini empangeni ngemuva kokuthi abazali bevale thaqa isikole bekhala ngokungabikho kukathisha ufundisa isingisi kusukela ngoNhlolanja kulonyaka. Omunye wabazali nabantwana abafunda kulesi sikole benza umatikuletsheni uthe lento yenzakalayo ishabalalisa ikusasa labantwana. Kuze kube manje uthisha sikamthuli akukho ke singakwenzanga sihambe yonke iminyango ufuna sihambe masifika kulabo abangaphezulu bafike bethi uthisha uyasilandela. Imhlangano esijwayele ukuyibamba ibango lesithathu kuyaba seBay kuyaba isempangeni kodwa nje impendulo yithi nje uthisha uyanilandela kuze kufika namhlanje. Sixakekile ke
ukuthi kwenza kanjani high school ingabi nawo uthisha wesingisi ukusukela kwa standard 6 kuze kuyofika kwa standard 12. Uphinde waveza ukuthi kunepolitiki edlalwa ngaphakathi umnyango wezemfundo kanti bayidlala kambi ngoba ibulala ikusasa lezingane ikakhulukazi lezo ezenza umatikuletsheni. Ngokubuka kwethu ke thina njengabazali sibuka thina ukuthi ke kunepolitiki edlalwayo ngaphakathi kubahloli uthisha omkhulu kwa education kodwa manje le politiki bayilwa ngabo bababulala ikusasa lezingane zethu. Akusasele insuku zatshalwa ngaphambi kokuba umatikuletsheni ubhale izivivinyo zawo zokuphela konyaka. Omunye wabafundi bakamatikuletsheni uSilindo kuhle Sibiya uthi ubezimisele ngokwenza izifundo ze-supply chain management uma esephothula umatikuletsheni kodwa ubona kushabalala lokho ngoba abakwazi ukufaka izicelo emanyuvesi njengoba kubhalwa u-1 kwisingisi. Thina njengo-matric njena saqala ngoFebruary safika uthisha esingenaye mase silamanye amabanga aphansi nawo sikhulumela nje manje abanawo uthisha imbangela ukuthi uthisha bebikho asisazi futhi besinxusa ukuthi abaphathi ba-department befike bezosilekelela njengokuvala kwesikole nje namhlanje akusiphathi kahle thina nje abafunda umatikuletsheni ulala kabuhlungu umuntu ucabanga ngabili kathathu singabe uzofunda unyawo zayo noma uzobuyela emuva futhi uzophinda isikole. Mina njengomfundi ufunda umatikuletsheni bengimisele ukufunda UTHI izizathu nje manje i-English yami u-1 so angibanga kwa-applyele bengifuna ukufundela i-supply chain management. Kuthinta umnyango wezemfundo esifundazweni kwaZulu Natal ngalolu daba. Okhulumela lo mnyango ukwazi imithetho uveze ukuthi basazama ukuqoqa lonke ulwazi ngalolu daba kwisifunda iKing Cetshwayo. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uZamando Sicele esempangeni. Uhlalo lwekhomishani yengamele ukhethi IEC uGlenn Mashinini uthi bakhathazekile ngesigameko zongabekezelana kosopolitiki abakubone kwenzeka ngempela sonto ukubhalisela ukhetho yokuvota ngenyanga eyedlule. Wathi lokho kwenza abasebenzi babo babe nokwesabela izimpilo zabo. uMashinini usho kanjena ngenkathi ekhuluma nabezindaba ngemuva komcimbi obubanjelwe ICC eThekwini. Idubedube zokugquzulana kwamaqembu ezombusazwe uma ekhankasa kanye nokuvinjwa kwamanye amaqembu esikhungweni zokubhalisela ukuvota obekade kwenzeka ngempela sonto yomhla ka-18 kuya ku-19 kuSeptemba sekwenze abasebenzi baka-IEC baba novalo ngokuphepha kwezimpilo zabo njengoba kuza ukhetho lohulumeni basekhaya. Lokho kuvezwe usihlalo wekhomishana ka-IEC uGlenn Mashinini kade kuqhubeka umcimbi wokufungiswa kwamaqembu imigomo yokusiphatha kanye nokubekezelelana uma ekhankasa. Lokhu kuyinto engasiphathi kahle ekutheni ukhetho luwumsebenzi ophethwe umphakathi. Ikhungo zonke izwe zisetshenzwa abantu esingasho ukuthi abaqashwe ku-IEC abayibophezela ukuthi beze bazokwenza umsebenzi wesizwe. Manje uma sekukhona ke labo abathanda ukubahlukumeza kuyaye kungasiphathi kahle. uMashinini uqhubeka ngokuthi nalawo maqembu angasayinanga lokho akusho ukuthi kuzomela aziphathe budlapha wathi ukungenela ukhetho kukodwa kusuke sekukuphoqa ukuthi uthobele imigomo yabo. Ngokuthi nje wena uthi uyangenela ukhetho thumele ama candidate kukhethweni usu bound ngani ngemigomo yani yokhetho. So noma ungasayinile usuyibophezela. Abeyishumi nesithupha amaqembu abebiziwe ngobuningi bezindawo azingenele ukhetho kodwa EFF bengabonwa nangokhalo ukuzosayina. We stand here today to pledge our solemn commitment to honor yet another important chapter in the consolidation and strengthening of democracy. I'd like to take this opportunity to sign a pledge or a peace pledge as part of effort to reaffirm its commitment to peaceful campaigns and upholding peace before and during after 2021 local government elections. We are committed to a free and a fair election, and that is in the spirit we will go into this election and participate in it. Ngoka-IEC ubusuveza ukuthi ukuvota ngokuyisipesheli kuzoqala ngomhla ka-30 kuya ku-31 ngo-October bese ukuvota kwawo wonke umuntu kube u-1 November. Imiphumela isiyonke idedelwe ngomhla ka-4 kuNovember.
Ngodaba Sibisi wezindaba ze-1KZNTV ngibika ngiseThekwini. Umphakathi waselokishini lakwaMasha esigcemeni sakwa-M uthi uhlalele ovalweni lokwesabela impilo yawo njengoba uhlele ezindlini ezingawa noma yinini ngenxa yokudiliya kothango olubambe inhlabathi kanye namanzi angalawuleki. Lo mphakathi usho kanje ngesikhathi ithimba lezindaba lihambele le ndawo ukuhlola isimo ngemuva kokuthola isikhalazo kumalungu omphakathi ahlala kuyo le ndawo nakhala ngokulinyalelwa impahla. Amalungu omphakathi asesigcemeni sakwa-M kwaMasha eThekwini akhathazekile njengoba ethi abona izimpilo zawo zilengeleweni. Lokhu-ke kuza ngemuva kokudilika kothango olubambe inhlabathi nosekuneminyaka belibika kepha-ke lingalungiswa. Kwanethi izikhukhule imvula inetha insuku ngensuku. Sathi silele ebusuku sezwa uthango lolu ludilika. Alright, ithe imvula mayidlula sahamba ngayikhanseleni mina. Ngasho ngacela umuntu angithathele izithombe ngayikhanseleni ngoba ngize ngithathe izithombe ngoba vele ikhansela ngiyalazi ukuthi alizi noma ngabe ungathiwa uyolibiza uyothini ufika kunalabantu bakhe abavalile lapha abahleli babuza ukuthi uzothini wekhanseleni. Ntanami ukuphepha kwethu nokungaphephi kwethu kulohulumeni obusa ngalesikhathi sokuyafana. Nathi sesihleli ngoba sizinto ezilahliwe ngoba uhulumeni esamvotela ukholwa ukuza masokuphuma isidumbu entweni mangekafika umuntu akusuke ngasho lutho lokho kuyena. Lezi zakhamizi esezineminyaka yevile kwengamashumi zihlala kule ndawo zikhala-ke ngokukhishwa inyumbazane uma kukhona intuthuko ekhona njengoba-ke ingqalasizinda ingekho esimeni esigculisayo futhi-ke sebelinda iminyaka ukwakhela imixhaso esisimeni. Isaguga uThembizwane naye obhekene nengwadla yokudileka kwenhlabathi lapho akhe khona uthi-ke lesi simo abaphila ngaphansi kwaso sibeka-ke impilo yomntwana wakho okhubazekile engcupheni. Le ndlu le unokuthi umntanami alokhuzane awele lapha ngezansi. Iyadilika le yandlu ngoba ubona kufakela amasaka besanda kucelo kezinsuku ngoba kubonakala ukuthi ngiyeza kaTumana akaqhubeki unabantu bakhe uTumana uthi ungubani. Inkinga kwakhwa kwezindlu endaweni engekho esimeni isikhipha imiphefumulo eminingi njengoba ngenyanga edlule kudlule emhlabeni abantu ababili abadilikelwe yindlu eWaterloo ngenxa yokudilika kothango. Usotsobhedi eyekomitini lezokuhlaliswa kwabantu ngaphansi komkhandlo eThekwini khuzwayo uthi-ke lena enye yezinkinga ezidalwa ukunikwa amathenda kwabantu abangafanele nabagxeka kakhulu njengoba-ke kubeka izimpilo zabantu engcupheni. Kungani abantu balaba bengenawo amatayitela noma i-answer nginayo kodwa ngiyafisa ngoba eyami i-answer i-assumption ngiyafisa ukuzwa i-answer kamasipala ukuthi ithini ngoba eyami answer ithi abantu abalana banikeza amatayitela ngoba i-feasibility study for sure ayizange ziphase so uma engaphasanga angeke abantu baze banikeze amatayitela. Njengoba ubezwe abantu abadala bakhala ngokuthi esikhathini esingangenyanga fanele bayovota ene bakutshela kahle ukuthi asimisele ngokuvota ngenxa yokuthi uhulumeni akasilokhuza akasinakile. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uNtombi khona Mvubu eThekwini. Mbukela sibheke engosini yezomnotho. Irandi lu-14.91 maqhathaniswa nedola laseMelika libe u-20.36 maqhathaniswa nopondo waseBrithani libe u-17.27 maqhathaniswa ne-euro kanti igolide lona libiza $1,754 75 cent i-ounce uthwele ongahluziwe ubu-$82 39 umphongolo. Mbukela sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu leChippa United lizobanjelwa imali kwisibonelelo esitholwa ngamaqembu adlala kwisigaba se-DStv Premiership nyanga zonke. Lokho kulandela ukuthi leli qembu lithola linecala yikomiti eqondisa igwegwe kuligi ngokweleta umdlalo wakhonjwa indlela kuleli qembu uThixi Khoa. Leli qembu ngokwesinqumo esiphumile kuzomela likhokhele lo mdlalo izinyanga ezintathu isamba semali esingadalulwanga. Leli qembu kuvela ukuthi selihlale isikhathi eside likhombe indlela lomdlali maqede lehluleka umkhokheli ingxenye yemali yakhe ebisele kwesivumelwano yasayinda naleli qembu nokwenza inyunyane yabadlali lolu daba yadlulisela kwikomiti eliqondisa izigwegwe. Mbukela sibheke isimo sezulu esingalindeleke osukwini lakusasa.
Mbukeli singakho bese kuphathele zona siyithimba lesindaba le 1KZNTV izindaba sipheli kuphela isikhathi nisale kahle.